Now lapha ku-Revelation chapter 3, banofunda ngesiZulu, verse number 7 and 8. Likhapha. Nakuyo ingelosi yebandla laseFiladelfiya loba ukuthi nakho akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sikaDavide, ovula kungavali muntu, novala kungavuli muntu, uthi: Ngiyayazi imisebenzi yakho, bheka, ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliwe. For the sake of time, ngicela ukuthi ubambe la magama. Uthi, "I know your works," bese ethi, "See, I have set before you an open door." Amanye athi, "Behold." Kuyenzeka uNkulunkulu abeke noma amise an open door, but sibe unable to see. So see now, engathi le conference izosho njalo, izothi see. Makuyenzeka uvuleke ungawuboni. Behold. Now, as we know, bathandeka, I want to believe ukuthi abakhonzi bakaThixo who ministered before me, they did give a background. UJesu uvela lapha kumpostoli uJohn usesiqhingini sePatmos. Hallelujah. Ya, umnikeza ama messages alama local assemblies awu7. Yezwakala, bathandekayo? And into ebalulekile ngalama local assemblies ukuthi number one, they were physical and also symbolical. Yezwakala, bathandekayo? Now, ngamanye amagama ke, okubalulekile ngalokho futhi ukuthi imessage uNkulunkulu ayinikeza lamabandla, yes, yayiya kuwo lamabandla, kodwa futhi iyimessage ephinde iye kumabandla of all ages. UNkulunkulu ukhulume kulamabandla awu7 inkulumo ayikhuluma kumabandla awo onke ama ages, dispensation, even the church leli esiyilo. Alibonga igama lenkosi. So ngama amagama, alikho ibandla elingenayo i-condition, at least two or one kunamabandla awu7 amentionwayo. Uyakwazi lamabandla ayisikala, kuthiwa yini lento ofuke ume kuyo, kuthiwa yini? Yes, you can find your, ngizobeka kanjani, ake ngibe ngendlela ozoyizwa, your denomination, i-condition yebandla okulo as uma phezu kwalama messages awu7, you can find your condition there. So God was speaking to them, but a message was addressing ibandla likaJesu in all ages. And iPhiladelphia lena was strategically positioned. Alibonga igama lenkosi. And noku-establishwa kwayo le city, it was for the purpose of spreading i-culture ne-language, a Greek language. But uNkulunkulu uJesu wathatha this purpose yale city yasePhiladelphia, wafaka espiritual, wathi ke, okay, njengoba le city imiselwe lokho ukuthi ikwazi ukuthi spread i-culture, alibonga igama lenkosi, a Greek culture and also the language of Greek, but mina ngifisa umisa umnyango ke, you must become a missionary church. Now, if Philadelphia was strategically positioned in such a way that all other regions and provinces, uma ngabe ufuna ukungena kuwo, ungena through iPhiladelphia city. It's like your Tambo, eh? All other countries, uma izofika eSouth Africa, umnyango ongeni OR Tambo. So yayinjalo iPhiladelphia. That is why uNkulunkulu wayimisa ke prophetical ukuthi ibe i-missionary church. Siyahambisana, bazalwane? Very important. So, and i-spiritual condition saleli bandla was commended by Jesus. Ibandla leli elingazange litholwe lisici. Alibonga igama lenkosi. Uthi ke ngibisa umnyango ovulekile, ovuliwe. And this door speaks of evangelistic opportunity. Amen. The door for kingdom advancement. There are many doors uThixo angawavula for you. But la kukhulunywa ngomnyango of preaching the gospel of Jesus Christ. Glory to Jesus. Now, ibandla must be prepared for this door. Must be prepared. Yabona amagama athi si njengoba ngishilo, kuthiwa bheka ngimise kuwe umnyango ovulekile. Alibonga igama lenkosi. Leli gama lika behold, I want to believe ukuthi when you read it in King James uzothola igama lika behold osho to see with attention. Ukubuka into, ibuka ungayizibi. To gaze upon, to observe with care. Lo mnyango ovuliwe must be observed. Glory to Jesus. Or to direct the eyes to an object. Ake sithi to direct the eyes to an object. Ikhonto engifuna ukuyikhuluma based on that. Ibandla alikwazi ukuba lithi observe or libe ne-ability to observe ama-season uNkulunkulu alifaka kuwo nje overnight. Something must be done. Ngiyezwakala? Something must be. Ibandla ke liyakwazi ukuphila li-operate ngamehlo e-tradition lingenawo a-spiritual. Ibandla eli-operate ngamehlo e-tradition likholelwa kwi-past, alikholelwa kwi-present truth, alikholelwa kwi-progressive revelation, ukuthi uNkulunkulu umane ekhuluma kuwo onke ama-generation. Lithi iBhayibheli, Hebrews 11 verse number 1, uNkulunkulu ukhulumile emandulo ngey'ndlela eziningi, bese ethi ke nanamuhla sakhuluma futhi. So ibandla eli-traditional limgcina uNkulunkulu ekhuluma ngama-founders of movement, ukuthi uNkulunkulu wakhuluma ngoNgidi wagcina, wakhuluma ngoBhengu wagcina. Abakholwa ukuthi God is still speaking. So ibandla liyakwazi ke uku-operate liphila ngamehlo e-tradition and religion. So that is why ibandla likaKristu alikwazi uku-move forward lacking these two foundational ministries, apostles and prophet. These are not titles. Now, these ministries are foundational. Ikhona ukuyichaza lapha engifisa ukuthi siyibuke, Nkosi yami. Hey, it's a pity man ukuthi ngiyafisa ukuba siyizwe lento ngendlebe kamoya. Nikhona abathandekayo? Angizimisele ngempela ukushumayela nokuvutha. Ngifuna ukuyikhuluma lento before I pray. Now, see, I set before you an open door. Bamba leli gama lika see. Hallelujah. Elisho to direct the eyes to an object. Now, ibandla must be equipped so that libe aware of the season. Ibandla must be equipped so that lizokwazi ukuthi lithi perceive the season. Now, lelo bandla ibandla eli prophetic at the end of the day. Ibandla mali prophetic kusho ukuthi ibandla leli elikwazi ukuthi lithi move as God moves. Ibandla that is following the cloud. Ibandla eliya la inkosi yangakhona. Kuyezwakala bathandekayo? Kuyezwakala bathandekayo? Ibandla elingekho outdated nakwi-style of ministry. When I talk about the style of ministry, ungacabangi ukuba modernized. Ngicabanga ngikhuluma ngendaba yokuba driven, sibe ibandla that is driven by the seasons of God. Ngezwakala, bathandekayo? Leyo nto will affect our songs. Iy'ngoma esiyihlabelelayo kuyoba ziy'ngoma ze-season that carries the revelation of the time, messages of the season that speaks what God is speaking, ama-messages akhuluma lokhu uNkulunkulu akukhulumayo manje. Ngingashumayela kodwa ngingakhulumi into uNkulunkulu ayikhuluma manje, ngoba ngishumayela outside the season. Ngingathandaza, ngingathandazi umthandazo ongumthandazo kaNkulunkulu, ngingathandaza umthandazo ongama-feelings kaMoya Engcwele, ngingathandaza umthandazo prophetic, because ngithandaza ngi-outside the season of what God is doing. So when we are going to pray prophetically, we must catch up the season so that when we pray, we pray prophetic prayers. Ama-prayers are relevant nokuthi uNkulunkulu wenzani. Cela ukubuza, bathandeka, ikhona into enizwayo? Alright. To direct the eyes to an object. So uma ufunda laphaya ku-Proverbs chapter 10 verse 5. Proverbs 10 verse 5. Ungalifunda ngesiZulu, kodwa isiZulu siyageja, sifunde sona. Siyageja kodwa kule ndaba engizoyifunda. Izaga 10 verse 5. Obutha ehlobo uyindodana ehlakaniphileyo, olele ubuthongo ngesikhathi sokuvuna uyindodana ehlazisayo. Now, uyabona la kukhulunywa ngabantu abalala ngesikhathi sokuvuna. Mabelala ngesikhathi sokuvuna, kusho ukuthi la bantu, they are dull in their hearing, abana ama senses of hearing what God is doing, and amehlo abo agcwele ingwengwezi, bayalala ngesikhathi sokuvuna, bayalala. Now ibandla ke ngithi alikwazi ukumana libe ne-ability to discern the season overnight. Liyafinyelela kulokho, liyenziwa ukuze likwazi ukuba naleyo ability. That is why kunama-ministries okufanele ligezele wathola from time to time, ngoba lama ministries ahudla amehlo, asusa ungwengwezi so that we can see. Lama ministries akhipha isigonogono so that you can hear. Ama ministries athi mayeqeda siqeda ukuwa-receive, sibe sesibona something ebesikade singayiboni, right? Ngicela ukunikhathaza futhi ngokufunda iscripture, Ephesians 3 verse, kuzofunda mina sisi la. Ey Nkosi yami. Ibandla kufanele ukuthi libe competent. Kezwakala? Uyabona le ndaba uma uzoyifunda nge-TPT ithi, "Know the importance of the season you are in and a wise son you will be." So ibandla alikwazi ukuba yi-wise son overnight. It must be equipped to become a wise son. Glory to Jesus. Hallelujah. Now and then kuthiwa, but a waste. Okay, and a wise son you will be, but what a waste! What a waste when an incompetent son sleeps. To his day of opportunity. Incompetent son sleeps during the day of his opportunity. Now, leli gama lika incompetent. Umuntu mayezoba competent, kunezinto kufanele zenziwe kuyena. Hey, Nkosi. So umsebenzi owenzayo ungawufundela uwenze kodwa ungabi competent. So ukuba competent for any work that you are doing kufanele uskillwe, uequipwe, uhlonyiswe so that you become competent. Lalela, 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 lalela. Abafundi bakaJesu babethandaza, babenjani? But they were not competent in their ministry of prayer. That is why bathi, "Jesu, sifundise ukuthandaza njengoJohn wabafundisa abakhe abafundi." Teach us how to pray. Bayathandaza kodwa they want to know the how part of it. Sifuna ukwazi ukuthandaza as you pray ngoba siyabona ukuthi indlela othandaza ngayo masizikala, we are not competent, so teach us. Bafundisi bami, with your respect, ayi ngoba ngingcono kulento engizoyisho, asinga impress, especially emabandleni, in the local churches. Let us indoctrinate believers. You see, uma uzawuthisha wezwi, ngoba onke lama ministers of five, they must have an element of teaching. Onke nomvangeli must have an element of teaching. Uthi bewazi ukuthi umvangeli is not called for sinners. Evangelistic ministry is mentioned in Ephesians 4:11. Nayo kuthiwa is to equip the saints, not sinners. The saints, not sinners, the saints. So okusho ukuthi the main calling yomvangeli is to equip the saints kwi-dimension of soul winning. Ngoba onke aya-equipa but in different dimensions. So an evangelist uma esebandleni wenza ibandla lifocus outside, wenza ibandla libe nenkwankwa, libe nendlala yemphefumulo. He equipped the saints to win souls, to become soul winners. Yabona abantu abangalifundi iBhayibheli bathi umvangeli umuntu wasemahlathini, umuntu nje wasemahlathini umvangeli. Cha, owasebandleni umvangeli ngokweBhayibheli, to equip the saints, to equip the saints. Now lapha kwi-Ephesians bengifuna ukukhuluma indaba, abathandekayo. Ningibekezelele, bathandekayo, ngizoqeda, ningibekezelele. Yabona lapho kwi-Ephesians, ngiyacela siwabuka amabhayibheli ethu, especially kwi-New King James. Ngiyakuleya ndawo yokuthi to see, behold. Khona. Now Ephesians chapter number 3, cela uhambe nami nje. Uyabona uverse number 4, okay, uverse 3 uthi, "How that by revelation he made known to me the mystery, as I have briefly written already." So ungazisile imystery ngesambulo. Alibonga igama leNkosi. Bese thi ke, "By which when you read you may understand my knowledge in the mystery of Christ." You see, umpostoli obhala la uthi, as you follow my teaching, you will understand the mystery of Christ, because apostles and prophets, they've got a special grace to cause the church to see the mystery of Christ. Now uthi ke uverse number 5, "Which in other ages," this mystery, "in other ages." Not made known to the sons of men. Ngamagama, le mystery ayazange yambuleke kuma ages adlule, kuma generations adlule. Bese thi ke, as it has now been revealed by the Spirit. Now uthi ke, njengoba yembuliwe manje ngomoya, uyambula ngomoya, eyambula kubapostoli nakubaprofethi ngomoya, wambula into engazange yambuleke kuma-generations adlule, ngoba ibandla eline-apostolic and prophetic liyakhela kwiqiniso lamanje, kwisambulo samanje. But the church that is lacking apostles and prophets lakha kwiqiniso elidlule, lingayi phambili. Show me a stagnant church, I'll show you ibandla that is lacking apostles and prophets, not by title. Not by title. Has made known to me now. Yezwakala? Njalo ibandla liyadinga a now word. Njalo, Nkosi yami. Njalo liyadinga a now word. A word of a season, a word of this generation. Uyezwakala, bathandekayo? So when we talk about a now word, asikhulumi ngento that is outside the Bible. Kodwa sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwambula amaqiniso ebefihliwe in the scriptures, awambule through these ministries. Ake ngichaze nansi into, bathandekayo. Hey Jesu. Kuthiwa nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi, nakhiwe continuously, nakhiwe, being built. Yezwakala? Phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi. Yezwakala? Asakhiwa ibandla, alakhiwa phezu kwabapostoli nabaprofethi, lakhiwa phezu kwe-foundation that is laid by the apostolic ministry and prophetic ministry, and that foundation is a revelation of Christ. Njengoba ethi uJesu kuPeter, lokhu awukwambulelwanga inyama negazi. UPeter as an apostle had to release the revelation of Christ: wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu. Bese ethi ke, upon that rock. So now uma ilithi iBhayibheli sakhiwa phezu kwesisekelo, phezu kwe-revelation, it's a revelation of Christ that is released by apostolic and prophetic ministry. So these two ministries zine-grace yokurelease i-revelation of Christ in a progressive way. Now, yabona ke uverse number 9, ngizoniyeka manje, ngizoniyeka, ngicela ninginikeze ithuba, ngizoniyeka. Uverse number 9, uverse number 9 uthi, awufunde nje omunye uverse 9, mhlawumbe azothi ngikhuluma into bani ongavela asukume nje afunde nje, umuntu okwazi ukufunda ngama open air, aqazuluke nje. My passion is to enlighten every person. Lana kuthiwa and make all see. Asho sonke. Now, igrace uNkulunkulu ayinikeze these ministries is to cause the church to see. Bongama lenkosi, to see and perceive the mysteries of Christ. Hallelujah. Now, angikweqele lokho kunye, ngiye ngasekugcineni. Now, ungakhohlwa njalo. Sesizini of a ibandla kufanele lisusungwengwezi libone. And this open door is a door. According to context nale mbhalo esifundayo, a door of advancing the kingdom of God. Lapha kwi-kingdom advancement singena sonke. In the preaching of the gospel of Christ singena sonke. That is why right from the day of Pentecost abapostoli baqala ukuthi bathi establish iJerusalema nawo onke ama-local assemblies e-first century. We talk of Antioch, Ephesus. They were established as a training centers. Ingakho sinegama elithi they devoted themselves to the apostle doctrine, because i-local church was a training center. Lapha uNkulunkulu etrainer khona, you can expect the release of ministries again. So nase Antioch, Antioch was not just an ordinary local church, it was a center of training. That is why iBhayibheli they spend iministry kaPaul yahlala isikhathi esingangonyaka kuthiwa teaching believers. As a result, uNkulunkulu was able to release ministries because God cannot release lapho kungekho khona i-training. Izwakala ivoice kaMoya Oyingcwele ethi ngikhipheleni ebandleni eliyi-training center. Webazalwane, uNkulunkulu uma ezokhipha abantu abakhiphe emsebenzini kaNkulunkulu, akabakhipheli, akabakhiphi besemahlathini, belonging nowhere. Noma uNkulunkulu ezokugcoba, awukwazi uqhamuza ugcotshiwe, gcotshwe ebandleni, local church. USamuel ufike nophondo lwamafutha ethunywa uNkulunkulu ukuthi akayeke ukukhala ekhalela uSawuli. Wathi ayekele ukukhala, nginomuntu manje wenhliziyo yami, hamba endlini kaJese. Wahamba uSamuel ephethe uphondo lamafutha, ngoba njalo uma ubona umprofethi you can expect the release. So uma ifika endlini kaJese wathola ukuthi bonke abaqualify laba bafana. Wabuzakala ukuthi ukhona yini osasele nje ongekho la. Kwathiwa ukhona, kodwa manje useyimvini, usemncane futhi. Instead ukuthi uSamuel aye khona, uthi mbizeni eze la. UNkulunkulu kagcobelana ehlathini, mbizeni eze. Kufanele ukuthi ukugcotshwa kwakho kutestifywe, kunqinelwe your brothers and sisters in the local church. Ngicela ukukutshela, ngicela ukukutshela, ngicela ukukutshela, angeke usurvive kwi-calling yakho ungakwazi ukukhonza ebandleni ungasangiphathi. Never. Ungangibuza ungiphala ulimi, uzofeyila. Phathwa before uyophatha, lidwa before your leader. Umuntu ongayazi local church uyabonakala noma esengumfundisi, akwazi ukukhonza, akazange aphathwe. Phela waqhamuka eseyi-man of God nje. Yazi ukuthi umuntu okhuliswe in a discipline way, he does not entertain noma bathi bengakutitlisha ngoba bebona ngathi uyavuthavuta. Awi entertain leyo nto because you have been grown up in a discipline way. Noma ungaya lapha bafike bakubize ngomprofethi, no, ekhaya bakayinqineli lento isho, kanti nami inkosi yayingakasho lutho kimi ngalento. Ungahambi nge-anointing oyithole ngaphandle, nge-affirmation oyithole ngaphandle. So ngifuna ukugoqa abapostoli ke, they made sure ukuthi all new converts were discipled. Kuyezwakala, mabefika ebandleni baba indoctrinator. So ibandla ke uma lizokwazi ukudiscern the times and season of an open door specifically for this. Conference. We must be equipped. Now, into engiyithanda ke ngabapostoli be-New Testament maqala umsebenzi, they've got a mindset and a view of believers. They view them as ministers besindiswa nje. Babe babuka njengama ministers at the end of the day. That is why mabesindiswa bebephuthumisa izinto zokuqala zibe seqaleni. Mabesindiswa abathole number 1 ubhabhadiso lukaMoya oyiNgcwele, ngoba la bantu kumele basebenze at the end of the day, and kule kingdom akusebenzeki ungembethe. No, uzofeyila uma ungenalo ijazi lePentecost. Ungaba nalo elase Bible school. Ayikho iBible school enikeza abantu ugcobe egcoba abantu. Baba ne theology bana yonke into, kodwa ulekhe ijazi lePentecost. As a result, you will inform us, not transform us. Usi-impacte ngolwazi, kodwa no transformation. Now, they were equipped. And abapostoli, they had no jealousy. They were able to recognize ministries and use them accordingly. Now, bakhula ke abazalwane speed. Ingakho kuthe makufika i-persecution, kwasho ukuthi i-persecution mayifika ku-chapter 8 book of Acts, ibandla instead yokuthi life liye lathelwa upetrol, ngoba lifikele abantu aba-equipiweyo. Ngiyezwakala abathandekayo, ba-equip, and ma be-equip abantu, be-equipa for ministry to utilize this open door of advancing the kingdom. Fanele sazi ukuthi bathandekayo, once nje wangena kule kingdom of God, you are a minister. All you need to do is to discover i-ministry uNkulunkulu akunikeze yona, i-gift uNkulunkulu akunikeze yona. I used to say ukuze ibandla libe effective kufanele ukuthi siyidelete le wrong and false concept ethi kukhona ukuba full time kwi-ministry, kukhona ukungabi full time kwi-ministry. Uma usindisiwe unoJesu enhliziyweni, you are full time, you are a minister. Now ukuministerisha akusho ukuphatha i-microphone ushumayela. Now ibandla mazodla umhlaba kufanele ukuthi amakholwa lawa sipaint picture yokuthi you are a minister ulapho sebenza khona kwa-education. Ungasiyeki isikole inkosi ingashongo, ungawuyeki umsebenzi inkosi ingazange isho, ngoba ulaphayana nje, you are strategically positioned by God. Kunabantu umabhodla engeke abawine, abazowina wena in a working environment. Funeka siyikhiphe ibandla lazi ukuthi how to minister at a workplace la inkosi ngibeke khona. Alibonge igama kaJesu, ngoba wonke umuntu unomnyango ovulekile to advance the kingdom of God. Wonke umuntu, and kuwrong ihlobo sami ukuthi uze uzoba nesikhundla ebandleni sokulida ungakwazi ukuzala. Wrong, Lord. Eqinisweni noma sebekubekile bakugcoba bathi bayinto ethile ebandleni, badlale ngawe uma amabele engekho. Sinodadewethu omncane kanamabele, sizowenza njani uma ngabe ecelwa kuthiwa awukebe uchairman, akube usekretary waleli sonto? Akanamabele lo muntu, nangu kodwa secela. Ama-spiritual hormones are not yet developed ukuze akwazi ukufida. Uyezwanana? Uma sikhuluma ngokufida, asikhuluma kuphela ngokushumayela. You must be able to share your faith, to share what you believe. Hallelujah! Yes, awuqualify, ikutshele ebusuku awuqualify, ikutshele ebusuku ilanga lishonile, awuqualify. Uthi uJesu, "Come, follow me, I will make you these fishers of men." Before nje usiphathe la ebandleni, bakhona abazele la, bakhona abangena ngawo, bakhona abakhulisayo, abancedayo, obadisayishayo. Uzophatha kanjani bengekho abantu abazela? Ngoba into eyenza ukuthi ungabi nayinseka, uphahlaze nje, awukwazi nakuzala. Hayibo, akuzala befundisi, kuzala, akuzala belusi, kuzala izimvu. Ngaba inkinga nje. Umelusi ufida izimvu lesi. Akuyena uSamson okufanta emasimini amaFilisti, impungushe. Funeka ilayithwe ziyongena emasimini. Njengey'mpungushe zikaJesu. Wathi ayihlale kwi-upper room. Zilinde ilahle. Alibonge igama likaJesu. Zahlala, zahlala. Kuthe ngosuku luka-50, ngosuku lwePentecost, zalayidwa. Alibonge igama likaJesu. Zalayidwa iimpungushe eziwu-120, zalayidwa, zalayideka, yaphakama impungushe ewuPeter, yashumayela one message, kwasindiswa 3000 souls. Singamayini ngezinyawo sithandaza. Shamando za kapala kedes. Ela kapala dose kapa. Ngiyayizwa inkosi iyaphaka impi yezinsuku zokugcina, umnyango uvulekile ngegama likaJesu, amasimo avuthiwe ngegama likaJesu. Go therefore, go therefore. Lona osithumayo uphethe ikhiye zikaDavide. Glory to Jesus. I-authority ayinikeziwe eyokuvula kungabe kusavala muntu ngegama likaJesu. An open door to minister has been opened and no one can shut it. Sheka patakala. Can we lift up our hands and close our eyes? Ngizwa uMoya oyiNgcwele goba, ngizwa uMoya oyiNgcwele ehlisa amandla, ngizwa umlilo wangasenhla. Inkosi is releasing something upon your head. Your ministry will never be the same again. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. I want to pray with people abathi, "Moya oyiNgcwele, layita mina tonight, layita mina tonight, layita mina tonight. Holy Spirit, layita mina tonight. I want to make use of an open door." You can run forward like a madman. I want to pray for you. Shakapala kadosaya. Ela mazaka pale. Woo, shakapala. Ikhonto engizwa amabhodla, ngiyamuzwa uNkulunkulu. Ngiyayizwa inkosi yanyakazisa. Bafundisi bami, ngiyamuzwa omdala wey'nsuku. Ngiyamuzwa uSomandla ngegama likaJesu. Ngiyalizwa ishumela likaJesu. Impande kaDavide, umlodla onoqothulayo. The God of the church. God wants to elevate your ministry to operate on a higher dimension. Run, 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 run. Ola makatapale. Ketapakatele. Zikapakatela. UNkulunkulu uyagcoba namhlanje, bafundisi bami. Ngegama likaJesu enamandla. Ngiyayizwa inkosi. Ngiyamuzwa mdala wey'nsuku. Likhona ilahle. Likhona ilahle. Likhona ilahle. Ngiyawezwa amandla. Ikhonto ezawudilika. Ikhonto ezawudilika tonight. Ngegama lika. Jesu. Can we all pray, bathandekayo? Can we all lift up our hands? Pray. Men of God, inceku zenkosi, ibandla lisathandaza. Can you please help me? Sibeke izandla kulaba. Inkosi ingcobile. Inkosi nembathisile. Mandosa thaphala. Khethephele khadasha. Nanka amandla, bafundisi bami. Singasibeka izandla. Be a point of contact. Nanka amandla, bayathola abantu. Bayathola, bayathola. Bayahlelwa. Ngiyawezwa. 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 Kunamafa ahlanganayo. Kunamafa ahlanganayo. Kunamafa ahlanganayo. Ngizwa umlilo.